Siphinde sikamukele ke mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Mbukeli njengoba nje kulesihlanu namhlanje sithe nje Nkosi yami ake sehlise indaba ezibhlungu nokuphatheka kabi. Ke sithi nje sizame nathi ukuthi siyifake bakithi emoyeni, imoya yethu siyiduduze kancane. Sipha khona ke amaciko akhona ke azosinikeza umculo omnandi. Amakhabazela asishayela ingoma emnandi ethini makholi balibize emoyeni. Bengibhalele emsakazweni ufuna sikuphe ngenjabulo lolusuku bengibhalele emsakazweni omkhulu ufuna sikuphe ngenjabulo lolusuku nebala ngithengalele asifundi isimemezelo sami esifundeka kahle sithandwa sami sohlukaniso ukufa sithandwa sami ngokuthanda ebuhleni nasebubini asengibhala ukuthi ekugcineni abasibize ngegama balibize emoyeni igama lethemba lami balibize emoyeni lethemba lami balibize emoyeni awu balibize emoyeni igama lethemba lami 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 balibize emoyeni igama lethemba lami igama lethemba lami balibize emoyeni igama lethemba awu balibize emoyeni igama lethemba awu balibize emoyeni igama lethemba la balibize emoyeni balibize emoyeni igama lethemba lami balibize emoyeni welondiwe ngiyakuthanda sohlukaniso ukufa ngiyamthanda sohlukaniso ukufa ulondiwe ngiyamthanda sohlukaniso ukufa
Mbukeli njengamanje siqala ke lesibili ihora kanti njengoba sishilo umoya uphansi ohlelweni lwakho Ekhaya Jikelele angithi phela sihleze emanzini siyizwe sinqunule nje sihambaze njengoba kuguqe inkakha udokotela uMagubane kanye nodokotela uNgema namhlanje ke iyafihla ingqalabutho yomculi inkakha kwezokulingisa ngishuma kade bona kwezishashalazi insizwa yasemangadini. Phinde ndikubulise eqa wami le yure yesibini esingena kuye nawe Mbukeli apho ekhaya kanti ngoku ke singena kwiyure yesibini yenkqubo wena ke uthe waphoswa nangamanye amanqaku besinawo kwiyure yethu yokuqala namhlanje ke ukhululwa uOscar Pistorius ngenqawule lembaleki ke yabanjelwa ukubulala lowo yayincuma nayo uRiver Steenkamp ngosuku lweValentines phangonyaka ka2013 kanti ke saphinde saphawula iagente ehlawula imali yesibonelelo sikarhulumente isasa nethe yahlawula ngempazamo abantu abangasekhoyo masingebe silibazisa ke sichwechwele ngqo kuvimba wethu wale yure ake sibheke ihamba phambili leli hora. Liyafihla namhlanje eThekwini KwaZulu-Natal elinye lamaciko aqavile nelaza akhe ligama ngisho Broadway phesheya kwelwandle umbongeni Ngema. Gone down the ground, it's in the long way, up in the air, and that is going to go for 4, and that is going to be it. I-India ishaneze yabukana nama-Proteas kwe-Test eNewlands eKapa. Umngcwabo wephondo okhethekileyo wombhali wemidlalo yeqonge odumileyo nobekwa imvumi utata umbongeni Ngema uza kuqhutywa namhlanje eICC eThekwini. Umngcwabo katata uNgema uqhuba nangona amanye amalungu osapho esithi uNgema befuna ukungcwatyelwa entlwathi kumantla eKwaZulu-Natal. Unhlanhla Ngema ongumninawo walomdlali akagungqi ngelithi usapho luzibekele bucala iyanhlukwana zalo ngendawo aza kungcwatyelwa kuyo uNgema. uNgema ubhubhe kwingozi yemoto eMpuma Koloni kwinyanga ephelileyo. Sisekuzo eKangema uyangcwatshwa ke namhlanje lomculi umlingisi kanye nenkakha yemidlalo eshashalazi. uNgema washona engozini yemoto esifundazweni Eastern Cape lensizwa yale emangadini enhlwathi ibekile induku ebandla. Ngubani vele umbongeni Ngema wakhula kanjani nokuthi nje yini lena yenze kangaka ukuze igama lakhe libhalwe ngisho naphesheya kwelwandle nanku ke umbiko ngempilo kaMadlokovu. Umbongeni Ngema wazalelwe Verolem eThekwini ngoNhlaba mhla ziyishumi ngonyaka u1955 kodwa wakhulela enhlwathi kwaHlabisa khona esifundazweni iKwaZulu-Natal. Ungene emidlalweni eshashalazi njengomdlali wesiginci. Ikhono lakhe lavunjululwa umufi uGibson Kente kanti uqhame kakhulu emidlalweni weshashalazi owagcina sewuyifilimu osihloko sithi Sarafina. iSarafina yaqokwa eminqeni emihlanu kuma-Tony Awards nakuma-Grammy Awards yaphinde yahlabana kwaze kwaba amahlandla ayishumi nomuvo kuma-NACP Image Awards futhi yakhonjiswa kwaze kwaba iminyaka emibili eBroadway Theatre eMelika yazungeza iMelika, iEurope, Australia neJapan ngaphambi kokuguqulwa ibe yifilimu eyayisilingiswa uWhoopi Goldberg, uLeleti Khumalo, uJohn Kani kanye noMiriam Makeba. Eminye imidlalo eyenza umbongeni wahlonishwa endimeni yokubhala nokudidiyela amafilimi ngethi Woza Albert, Township Fever, Mama, Asinamali, Maria Maria, The Zulu, The Musical, uBambata, The Freedom Fighter, The House of Shaka, The Lion of the East, neMbube. Ngo-1995 uNgema wadidiyela iSarafina 2 okuwumdlalo owawuqwashisa ngegciwane lengculazi. Ngo-1997 wafundisa e-University of Zululand njengesivakashi futhi wagcina sekhiqiza i-albhamu yomculo.
Ngo-1998 wahlonishwa ngokuthi igama lakhe lilotshwe kwi-New York Walk of Fame ngaphambi kwe-Lucille Hotel Theatre eManhattan ngokuba omunye wababhali abavelele kwi-21st century. Ngo-2001 igama lakhe laphinde labhalwa ngaphambi kwe-City Hall eThekwini eduze kwa-Dr. Nelson Mandela, u-Oliver Tambo, uMiriam Makeba namanye amaqhawe omzabalazo. Ngo-2003 waqokwa ukuba umqondisi wezobuciko ku-Cricket World Cup futhi waba yingxenye yabagqugquzeli bomcimbi wokugujwa kokuphela kweminyaka eyishumi kwaba nentando yeningi kuleli zwe. Ungema uMadlokovu Ntusi Yenkomo wabuye waqokwa umnyango wezobuciko namasiko ukuba asungule futhi aphathe isikhungo i-KZN Music House okwabuye kwaqopha kuso iLadysmith Black Mambazo noSalif Keita. Umbukeli wekhaya jikelele ziningi incwadi ezibhalwe ngongema okubalwa kuzo ekaLaura Jones eMelika esihloko sithi Nothing Except Ourselves, The Best of Mbongeni Ngema, The Man and His Music ka-Isabel Cook, An Investigation into Creation and Interpretation in Mbongeni Ngema's Intra-Cultural Theatre ka-Sabelo e-UKZN. Ungema wabamba iqhaza engomeni yebhendi ye-reggae edume umhlaba wonke i-Third World ethi Take This Song futhi wabuye waqopha kabusha inoni lakhe elithi Freedom is Coming Tomorrow. Ungema wabalwa nezinye ingwazi zakuleli kuma-Top 100 Great South Africans ngo-2004. Wahlonishwa ngendondo ye-Living Legend uMasipala weTheku ngo-2008 nange-Lifetime Achievement kuma-Simon Mabhunu Sabela Film and Television Awards ngo-2013. Njoba kwazi ukuthi alikhiso kelingenasici, ube khona umsindo ngongema. Umdlalo wakhe iSarafina 2 wahoxiswa emva kwenkohlakalo yokudliwa kwemali ewu-14 million wamarandi eyayibandakanya noDokotela uNkosazana Dlamini Zuma owayengqongqoshe wezempilo ngaleso sikhathi. Ungema wabuye wasusa umsindo ngengoma ethi Amandiya ngoba izwakala icwasa bomdabu baseNdiya abakuleli kwaze kwaphoqeka ukuba uMengameli uMandela aze azomkhuza. Leyo ngoma yavalwa nasemsakazweni. Ngo-2019 Ungema wasuswa ekubeni omunye wabaqondisi beSarafina ngenxa yensolo zokuhlukumeza omunye wabalingisi ngokucansi. Wabuye wavalwa ukuthi angangene eJoburg Theatre ngazo belu inhlolo ezithinta ucansi. Ngo-2020 wayomkakhe uxoliswa Ndumeni Ngema wabhala incwadi eyadolula ukuthi Ungema wayemhlukumeza futhi wake wamdlwengula. Umbongeni Ngema wake washada noLeleti Khumalo noxoliswa Ndumeni ngo-1992 kodwa sebahlukanisa. Wake waganwa umsakazi uKhozi FM noNhlanhla Buthelezi, uSaliha Nxumalo, Kate Mpanza noCepsile Mpungose. Unkosikazi okhona njengamanje uNompumelelo Gumede. Lala uphumule Ntusi Yenkomo, lala uphumule Madlokovu, uyibekile induku ebandla. NgiuCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC, ngibika ngaseGoli. Yobona wena baby esola U-Oscar Pistorius owagwetyelwa ukubulala uyakhululwa namhlanje. Isebe lenkonzo zoluleko liqinisekisile isigqibo sebhodi yoluleko nenqawule sokukhulula uPistorius ngenqawule. uPistorius uneminyaka engama-37 ubudala wafunyanwa enetyala lokubulala owayencuma naye uRiver Steenkamp ngosuku lweValentines phantse kwiminyaka eli-11 eyadlulayo. Uneminyaka engaphezu kwesibhozo evalelwe. Isebe lenkonzo zoluleko lithi imiqathango yenqawule iza kusebenza kuPistorius. Nxalenye yemiqathango yakhe yenqawule ibandakanya ukuba anikwe igosa eliza kumbeka esweni. Kananjalo kuya kufuneka aye kwiinkqubo ezingobundlobongela obusekezelwe kwisini kwaye aqhubeke neeseshini zonyango ezingalawulo lomsindo. uPistorius akavumelekanga ukuba asele utywala kunye naziphi na ezinye izinto ezingavumelekanga. Kananjalo ke akasayi kuvunyelwa ukuba enze udliwano-ndlebe noonondaba. Amabhasi edolobha laseGoli Rea Vaya angasabuyela emgwaqeni kusukela namuhla. uMahia Tayob we-Business Rescue Practitioner osethathe intambo kuRea Vaya uthi abasebenzi basamukela isiphakamiso abasinikiwe.
Izolo inkantolo yezabasebenzi eGoli ikhipha isinqumo sokuthi umbhikisho wabasebenzi bakwa-Rea Vaya ubungekho emthethweni. Izisebenzi zakwa-Rea Vaya bebhikishela ukungakhokhelwa kwamabhonasi okwaholela-ke ekumisweni kwamabhasi. Nokho bathenjiswe ukuthi-ke imali izokhokhwa kancane kancane kusukela ngomsombuluko. I-Ekhaya Trans esebenza ngamabhasi e-Rea Vaya yafakwa ohlelweni lokutakulwa ngokwebhizinisi ngenyanga edlule kulandele izinsolo zokungaphathwa kahle kwemali. Umongameli uCyril Ramaphosa udibene nenkokheli yomkhosi we-Rapid Support Forces uNjengele Mohammed Dagalo waseSudan. Ezinkokheli zimbini zidibene ePitoli izolo. Umongameli uyamkele ingcaciso evela kuNjengele uDagalo ekukwancoma ke indima engundoqo ye-African Union kunye ne-IGAD ngokulamla phakathi komkhosi waseSudan kunye ne-Rapid Support Forces. I-ofisi kamongameli kwamkele inkatho okanye intatho nxaxheba yabantu baseSudan kunye nemibutho yoluntu ekufumaneni isombululo kwimingeni yokhuseleko nezopolitiko. President Ramaphosa welcomed the briefing from General Dagalo and commended the central role of the African Union and IGAD under the chairship of Djibouti in mediating between the SAF and the RSF. The President expressed South Africa's support for the imminent face-to-face dialogue between General Dagalo and General Burhan and reiterated the need for an immediate ceasefire and a dialogue towards a permanent cessation of hostilities. Mbukelo kwamanje ke siphose nje kamehlo ke sibuke ukuthi kumi kanjani lapha kwisimo sezulu. Ngiyamthanda lo mama, mina ngiyamthanda lo mama,
ngamthanda lo mama mina ngamthanda lo mama yena mdala impela kimi ngeminyaka kodwa ngamthanda lo mama yena mdala impela kimi ngeminyaka kodwa ngamthanda lo mama ngamthanda lo mama mina ngamthanda lo mama ngamthanda ngimncane ngikhulile manje ngiyekeleni ngimshade ngamthanda ngimncane ngiyekeleni ngimshade mina ngamthanda lo mama yazi ngamthanda lo mama yebo mdala impela kimi ngeminyaka kodwa ngamthanda lo mama Sibambe ngazibini imbukeli we-Ekhaya Jikelele ngokuba usahleli nathi. Umbhali wengoma imvumi kwanomdlali weqonga Mnumzana Mbuso Khoza naye ke uzilela ukusweleka kweqala lemidlalo yeqonga uTata uMbongeni Ngema. Indaba zokusweleka kukangema zothusa abaninzi njengoko ebhubhe kwintsuku nje zimbalwa phambi kokuba kungene unyaka omtsha. Sinaye ke emnxebeni uMnumzana Mbuso Khoza ukuze ke agxwale emswanini. Masikubulise sikwamkele enkqubeni. Sanibona ninjani kodwa nabalaleli ekhaya. Nakubeni nje sixhelekile emphefumulweni kodwa ke noko ubomi buyaqhubeka sizama nathi ukuzipholisa. Unjani kwelakho icala? No, kuyaphileka yikho nje ukuthi namanje akukholakali lesi sikhathi siyethusa kakhulu. Siyothusa kakhulu kuba kaloku ukuhamba kwakhe uTata uNgema kusifumene ngesaquphe sisajonge ungena kunyaka ka2024 kwaye kothuse abaninzi kuquka nawe imbala. Ya umubuka emlandweni kuba nekhathi la khona imvelo izama ukuqopha emlando vele kuhamba abantu abakhulu kakhulu kulesi sikhathi ikakhulukazi mangabe kuzokwenzeka into entsha emhlabeni ungabuka ngisho langekhathi nomlando ikhazi Julius Caesar baba nenguquko bakungena uRomanus kanjalo somo ifika enjengoba bombongela Ngema eshonisha umhlaba wonke ukuthi ihambe ngalesi sikhathi isho impelelo enkulu ngoba umbuzo uthi ama legends akusasa ngabe siwakhile yini
amaqhawe angomso ingaba siwakhile kusini na kuba nyani ndiyanqenelana nawe kuba naku sisandululahlekelwa ngugqirha uPeter Magubane ngenene ayahamba amaqhawe ngaphesheya kwamalwandle bayamvuma uMadlokovu lade igama lakhe labe libekwa kwinqwanqwa eliphezulu sithetha apha ngeHall of Fame ungathi intoni le emenze abe kwinqwanqwa eliphezulu naphesheya bamvume ubenenhliziyo yabantu bakubo umculo wakhe imisebenzi yakhe yetheater ibihlala ikhuluma ngezimo nemlando yabantu ubuka nje asinamali ubuka iZulu ekhuluma ngehistory yaseSandwane ubuka iSarafina buka yabona iZulu ikhuluma ngecolonialism bese kuzothi iSarafina ikhuluma ngesikhathi apartheid ukuhlukaniswa kwabantu kusho ukuthi ushomsha kangaka nje emhlabeni hayi ukuthi wayezele ukuzozusa abantu bomnandi kepha wayesebenzisa bomnandi ukuzwakalisa izimvo zabantu sikubonile bawukhoza useqongeni ngethuba ekukhunjulwa yena utata uNgema watsho phana wamthutha endeva nenhliziyo yami ichukumiseka kakhulu njengomuntu ke osele enamava kwezobugcisa wena mkhathini ungathi intoni othe wayifunda kuye uNgema cause ikhona into enkulu oyibalisayo into kubana ukurekhoda kwakho ialbum yakho yokuqala wancancebeleni kuye uba uNgema engakusho ngoba uNgema engikufundile ukuthi imfundo nama-degrees wathola kwesikhathi agcine efana negama enganeni buka akafundanga kodwa ubekwazi ukuthi abe udirector uma efundisa i-artist ama-lines akwi-script ubekwazi ukungena kwi-character uya-actor ingakho ama-show akhe lemahle ngaleya ndlela ngoba ubengathi uya-actor uma ngabe kufundisa ngayifunda le nto njengomuntu nami ongafundanga ongakwazanga ukufika kumashisi ngasenithi futhi into ebalulekile ukwazi ukwazi njengokusisho into yokubana amaqhawe intoni eyenziwayo uqinisekisa into yokubana nawo ayaphuculwa inselelo enkulu namhlanje futhi yokuthi kwi-education system yebo kuyakhulunywa kuthiwa akugijimisi ukuthi i-percentage ethile iphasile kushawa ihlombe hayi obani bagraduate bani sewuprofessor bani sewudokotela kodwa makuhlalwa phansi ukuthi ake sikhulumele ngokuthi wazini futhi ungenza nesihloko muntu njengamanje emhlabeni singakhulumanga ngamaphepho na inkinga kufanele sibuyele kulona lwazi lasendulo obaba umbongeni ngema abakhula ngalo ulwazi wawuthi uma ukhula uzugogo udlula Chimane bani lo mntwana ngolendo umlandi konakele lutho kuneyo performance kuneyo igigi ilolo lwazi olwenza abaculi abafana noMbongeni Ngema labaculi bakudala babe nohlonze and inkinga enkulu ukuthi ingane zethu ziya-advance nge-technology kodwa zi-advance nje ulwazi ngazo alukho kuzogcina kuyinto enindawonye njengoba sikira amapiano kufanele ngabe sizwe imilayezo eminingi ekhuluma ngathi kulo mculo lilonke bawukhoza uyathi into yokubana uba uNgema ebememela uMzantsi Afrika neAfrika iphela ukuba babuyele embo kwaye singathi into yokubana ubomi bakhe nangendlela mhlawumbe athe wazenzela igama engakhona kuyangqina into yokubana bukhona ubutyebi kwinkcubeko yethu njengama-Afrika njengokuba ke uba uNgema ebesandula ubhubha enabela uqaqaka kube kwakho ke ingxelo zokuba ebeza kuvula isikolo esibizwa ngokuba yiMbongeni Academy ukuze abe kanti uqeqesha abantu abatsha kwaye siva nokuba nawe uvule iziko imbuso khoza uqeqesha abantu abatsha kwezonkcubeko nobugcisa pha eShowe ungathi ikhona mhlawumbe ingalo eyolulwayo yoncedo ngabo baselulawulweni ukuba bakwazi into yokubana banixhase lo msebenzi niwenzayo niwenze ngempumelelo wabuza umbuzo onzima sithi edazi angazi bahosi bethu buyothatha isikhathi singakanani ukubona ukuthi ilanga lishonile igolide ngeke sisalithola izwe ngeke sisalithola kodwa umcebo wethu omkhulu njengabantu yisikompilo nomlando yazi ukuthi ngize ngihambe ngiyoperforma ngithatha imali engenza kuma performances ngithenga usemende
khona nabanye abangisizayo kusenzima kuhulumeni wethu ukuthi basukumele imisebenzi efana nalena kodwa-ke ngiyabonga ukuthi ubuze lo mbuzo imbuso khoza institute yakhiwe emakhaya angimile futhi ngoze kufike sigcinele lokhu yikho ukubona abantu abanjengoba umbongeni ngema imisebenzi yabo yazi ukuthi mangirekhodi album yami yokuqala umbongeni ngema wayekade akhe i-Creative Music House ebinama-recording studio amakhulu kodwa namhlanje awasebenzi lawo ingakho ngithi ubuholi bethu kunenkinga kunemzizizo khona okufanele ngabe kusondezwa abantu abaziyo abayifuni i-advisory abantu abaziyo ngoba kuba nje u-arts and culture u-arts and culture fanele ngabe uyena o-encourage iy'ngane emakhaya kube nama-classes e-public culture kodwa lawo ma-classes ziwathole evele uyayibuza ukuthi ama-officials wona ayayifunda yini i-cultural policy ne-public culture and improve it yabo sisenkingeni enkulu kabi ngenene yingxaki siyathemba into yokubana njengokuba sibona abantu bememelela kuba kaloku namanye amagqala aye athetha kwi-memorial service ecela ememelela kurhulumente into yokubana axhase i-arts and culture ndiyafuna ukuqonda into yokubana yintoni mhlawumbe ongathi unqwenela ukuba yenziwe ukuze uluntu lonke lungasigqumi isibane senu bantu bezobugcisa ingakumbi abo banemvelaphi yasemakhaya kuba siyatsho isiXhosa sithi indlela ibuzwa kwabaphambili intoni le ongarhalele yenziwe uqinisekisa into yoba umlisela nomthinjana nakubeni kukhona into ezifana no-technology kodwa asiyilibali imbali yethu ngeke sisabuyela vele endleleni sasiphila ngayo ngoba kuyi-backwardness vele leyo kodwa kubalulekile kakhulu ukuthi sifunde ngala sibuya khona ukuze la sibheke khona sifike ngendlela futhi ulwazi ngami nawe noma ulwazi ngathi ilona olwenza sibe nothando ngathi uma singenalo uthando ngathi asisoze esaba nolwazi ngathi ngoba awuyilandeleli into ongayithandi fana noma uqala ufuna ukufunda isiXhosa uma ngoba nentombi yomXhosa awu umZulu impela ethi you hayi sana ngofunda hayi uthando lukhulu ngisho ukuthi asizithandeni abaholi bethu uma bethu bathanda iculture yabo abazi ukuthi basuke bethaza ukuthini ngoba ukube bayayithanda iculture yabo kufanele ngabe sibona kunama-programs sinenkinga ye-tribalism eSouth Africa amaZulu apromote kakhulu iculture amanye ama-culture awapromote fanele ngabe sibheke into ye-cohesiveness yabantu abansundu sithi ake sithathe iy'ngane zaKwaZulu Natal ey'no-10 years 7 years zivakashe kwaXhosa zifike zibe nemidlalo eziyenzayo kanjalo nezakwaXhosa yazi lezo ngane zothi ikhule zizobe zazana ngoba uma ngalazi isiko lakho ngizokuphoxa uthetha into ebalulekele kakhulu into yokuba sizazi kwaye njengoba usitsho into yobana iinkokheli zethu zibonakala zingenamdla okanye zingenalo ulwazi kubo into ethi ke inkokheli okanye ubukhokheli babo buzobanjani xa bona bebonakala besilela masibambe ngazo zozibini bawumbuso khoza ngokuba ube nodliwano ndlebe nathi siyathemba into yokubana amaqhawe afana nawe kuhle kakhulu ke xa kuvulwe imbuso khoza institution ebonisa into yokubana umlisela nomthinjana uzawurhabula afince kubuncwane benkcubeko yeAfrika sibamba ngazo zozibini uyazi yamnandi intetho iyabuleli lana enkosi kakhulu ngiyabonga nami ngiyabonga kakhulu leyo ke mbukeli ebesithetha naye nguye kaloku umbuso khoza noyimvumi yomculo wamahubo nobesichazela ke banzi ngobudlelwane bakhe noba umbongeni ngema kunye nendima yakhe kumacandelo amaninzi aphantsi kwezobugcisa siyathemba ngenene into yokubana urhulumente weli lizwe leAfrika uzayisukumela kakhulu uqinisekisa into yokubana lembali yakhe umbongeni ayicimi kwaphela izizukulwane nezizukulwana ezilandelayo zizawungqina ngazwinye into yokubana ngenene nangenyaniso uyikhokhele indlela masithi qhwike sibhatala amatyala qiniseka awugungqi ubukele ekhaya jikelele.
Sibambe ngazibini imbukeli we-Ekhaya Jikelele ngokuba uhlale nathi. Namhlanje kaloku saqhubeka nokukhumbula iqhawe, igqala, umakade nwetha nithetha ngaye kaloku utata uMbongeni Ngema. Ubuzile kaloku uba umbuso into yokubana yintoni eyenziwayo uqinisekisa into yokubana amaqhawe namaqhawekazi asakhulayo yintoni eyenziwayo kuba uqinisekisa nabo into yokuba fikelela kwibanga lakhe utata uMbongeni. Sindwendwele kaloku yiyo i-HTK Performing Arts Institute bazawunikeza imbeko kweli qala iqonga lelenu. They fear you because you are young. They fear you because you are the future. How fearful that they must be that they shoot you children. How powerful that you must be that they fear you so much. You are powerful because you are the generation that will be freed. The violence, the killing, the beating, the torture. This is all the back pain of our free nation. Oh Lord, help me see the day. But even if I don't, I see it in your faces, like the light from the rising sun in the morning. Our brothers and sisters, may their souls rest in peace. And those in jail, we are always with them. Not yet Uhuru. Aluta continua. Amandla. My people, today I am free. Free because you never forgot me. Today we'll be all free. Free from hatred. Free from fear. Free from the killings. The day will come. You are young. You will live to see that day. But if I don't live to see that day, you better believe it. I'll be there. This is my home, and I'm home to stay. God bless Africa!
Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy will be done on earth as it is in heaven. Our Father. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Waze wamuhlo umdanso bakithi ngabantwana bebedansa lapha bepheya itribute kubaba uMbongeni Ngema. Ubaba uMbongeni Ngema ubengagcini nje ngokuba ke ingqalabutho yomculi onedumela kodwa futhi ubeyinkakha kweyithinta imidlalo yeshashalazi. Namhlanje kohlelweni sino Edmund Mhlongo ongumqondisi ke osehlabane ngenqwaba yemklomelo kanti uyena msunguli ke wenkampani iK-Cap. Mhlongo asikubingelele sikwamukele ohlelweni sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga siyabingelela dadewethu kanye nabalaleli. Mhlawumbe nje singakaqali lengxoxo yethu sikunike nje ithuba lokwedlulisa amazwi enduduzo. Yebo, sithanda kakhulu njengabantu abasemboneni yezobuciko ukudlulisa amazwi enduduzo kakhulukazi kumndeni kanye ke nje nemboni yonke jikelele. Mhlongo ususebenze noNgema iminyaka ngeminyaka likhulu igebeke livulekile ngokwedlula emhlabeni kwakhe. Umkhakha wezeshashalazi ugqame kudume lwengozi. Kakhulu dadewethu, kakhulu impela ngoba uma ubheka nje kuma legends akhona bese kuyena ikakhulukazi obesesele uma ulandela ukuthi kwahamba ama legends anjengo Gibson Kente okuyena la aqala khona noyena waqeqesha yena uNgema waseyithatha ke wayibeka phesheya kwezilwandle yonke le ndima ezeshashalazi yaziwa nje ubeyaziwe South Africa yonkana kuzibe namhlanje. So indima kuvuleka igap enkulu kakhulu ne-challenge ayo ukuthi thina ke sisekhona silandelayo kumele ngempela siyibambe iqine sikwazi ukuqhubekela phambili. Ungamchaza nje uthini uNgema emntwini ongamazi? uMadlokovu ekhaya kubo udabuka le enhlwathi esifundeni saKwaZulu Natal ikahlabisa lapho ngakaNongoma wase ebuya ekhulela eVerelem la eduze waseThekwini umudlula nje eStenga ilapho ke asuka khona ke wasephekelela eGoli nesigingo sakhe esahamba ke ezafika ahlangane nobaba uGibson Kente lo amqeqeshayo ke wazogcina seyilenga labutho esiyaziwa namhlanje. Ngiyacabanga nje ukuthi uNgema uthathe imidlalo yeshashalazi lapha eNingizimu Afrika wayibeka amazingeni omhlaba mina mangabe kukhulunywa ngoBroadway. Hey, iBroadway i-theater enkulu kakhulu emhlabeni wonke jikelele, especially lapha eMelika. Abantu makhulunywa ngeBroadway baye betshela ukuthi mhlambe kusho i-theater eyodwa, kanti ama-theater angaphezulu ka-70 akha iBroadway. Ifana necluster nje yama-theatres amaningi asendaweni eyodwa. Ungema ke akulula ungena khona lapha. Ungena ngempela ngoba usezingeni lomhlaba nento oyenzayo kuyinto ethi mayibuka cha hayi le iyakufanele ungene eBroadway. Ungema wangena kaningi lapha, ungene ngeWoza Albert, wangena ngeAsinamali, wagcina ingena ngeSarafina okuyiyona ke aze impela wahlabana ngeindondo zeTony Award okuyi-award engathola nombani nje, i-award esezingeni lomhlaba elikhulu kakhulu. Hey, kumele ngabe impela isifundazwe nje kwaZulu Natal sishaya isifuba ngoNgema. Inkunzi emidwayidwa leya. Kakhulu. Ayi inkonzo emidwayidwa ayikho nje nesifundazwe saKwaZulu Natal size sabhayela umongameli sacela ukuthi umngcwabo wakhe wenziwe ngokwesifundazwe ukuhlonishwa okukhulu lokho okungandele nombali. Kwenzakalile ke njengoba namhlanje umngcwabo uqhubeka sibonile kwenzeka nangolesithathu kade kune-memorial service. So lokho kutshengisa khona ukuthi isifundazwe sisonke neSouth Africa iyalibona iqhaza lakhe alenzile futhi nesifundazwe siyabona ukuthi ube ngumunye wey'ngqalabutho ama-legends akwazi ukuthatha lesifundazwe asibeke kwibalaze lomhlaba kanye ne-Afrika yonke jikelele. Ngoba nje siyakhumbula ukuthi ke izolo ngesikhathi kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo kuvelile ke nokuthi ngathi impela ube matasa esabhala lapha yana ecabanga ukubhala umdlalo ngempilo kalowa yongumengameli lapha eNingizimu Afrika ubaba uJacob Zuma. Sike sakuzwa ke uthi ke nokuthi futhi uNgema phela ube yivulandlela emkhakheni kaQedisa Izungu futhi engasabi ukuveza amaqiniso njengoba enjalo. Besicela nje ukuthi uchazele umbukele ekhaya wenabe ngalokho. Lokho cha kuyiqiniso owayengumongameli ubaba uZuma ukuvezile lokho ukuthi
beke baba nengxoxo bendawonye lapho kwavela khona ukuthi mhlambe kanjani egcina bebambisene ukuthi kwakhiwe umdlalo okhuluma ngempilo yakhe babuzuma nakho-ke esahamba-ke kusho ungakaqali lo msebenzi lo lo owesibili lo ukuthi uthini uthi ubenjani kwezaqeda isizungu kuthiwa nje ubethanda impela ukuthi-ke ubeveza amaqiniso njengoba enjalo ngithi ngiyayibalekela leyo uyayifunda kunjalo yikho kwezinye isikhathi amaphepha mabebhala bebhala bese bethi u-controversial kanti ubebeka iqiniso njengoba liyilona sizokhumbula nje ngesikhathi kusekhona umongameli oqala wenkululeko elala eSouth Africa uMandela wayebhale iculo lalikhuluma ngamaNdiya lapha ayebeka khona ubuhlobo nobudlelwane phakathi kwamaNdiya kanye nabantu abamaZulu la esifundazweni saKwaZulu Natal abaningi abalibuka ukuthi liyiculo elinohlevane phakathi elingakhuthaza ukuthi kubuyiswane kodwa elinokubheka ukuthi engathi amaNdiya axhaphaza abantu abamnyama ey'nkampanini zabo but wakubeka yena ukuthi cha yena into ayenzayo njengomuntu oyiciko ubeveza ukuthi izinto ey'khulunywa abantu lezi manje njengoba zikhona abaphethe-ke nohulumeni neminyango abangakuyekeleli abakhulume ngakho ngoba vele umsebenzi we-theatre nowe-art ukuthi kuyekuthiwa ngesilungu mirrors what is happening kwi-society so wasethi yena uqhubeka nalelo qhaza-ke manje akakwazi ukulicompromise ebese eyaliyekela kodwa abantu bebekhuluma bavese njengeciko ufana nembongi ebukela izinto bese iyazisho laba abangakwazi ukuzisho kodwa imbongi neciko iyakwazi ukuzisho umongameli uMandela waze wacela ukuthi belithaxolise hhayi uMadloko wathi hayi ngeke kusho uma exolisa ukhansi ukuthi udayisa ngobuciko bakhe hayi ngiyalikhumbula lelo culo lagcina impela selibhenwa-ke sekuthiwa hayi liyanqanyulwa angeke lisadlala udokotela uNgema siyezwa-ke nokuthi-ke ubesanda kuphothula iy'nhlelo zokuthi kuqale ukusebenza kwembongeni Ngema Academy eThekwini ngabe yini-ke esingayilindela Mhlongo kulesi sikhungo njengoba phela engasekho uNgema igqameke ingozi enkulu ekakhulukazi isikhungo nalabo ebambisene nabo ngoba iy'nhlelo besempela ziyimagange sizoqala ukuthi sisebenze ngalo nyaka 2024 ngeke ngabona nje nama-adverts beseqalile ephuma esho ukuthi abafundi abaqale babhalise njengamanje ngicabanga ukuthi njengoba kuseyisimo esikanje usaziliwe kodwa ngenxa yokuthi into enhle ukuthi vese iy'nhlelo bese zikhona angiboni ukuthi kuzoma ngoba vese isikhungo sesi-accredited through CADSETA kusho sisemthethweni sibhalise ngokuyikhona khona ngiyacabanga ukuthi bazokwazi ukuhlanganisa ithimba elizokwazi ukuqhubeka lifundise lapho bekufanele afundise khona ngoba yena iqhaza bezolibamba kakhulu bezo-curator kusho ehlanganise bonke labantu abazokwazi ukuthi baqeqeshe ukuze intsha yethu enethalente ikwazi ukuthi ibenefit. Ngiyathokozisa kakhulu-ke ukuzwa ukuthi isikhungo leso sisazoqhubeka ngoba ngiyazi ukuthi iningi intsha ebivele ijabule kakhulu ingasakhona ukulinda ukuthi ikwazi ukuthi ingene kuleyo academy noma kuleso sikole ithole ukuqeqesheka okusezingeni eliphezulu kuhle impela kukwazi ukuthi-ke lizoqhubeka iphupho likaNgema kanjalo-ke kuphinde kufukuleke nentsha ithole isinkwa phela ngoba ama-skills namakhono abazowathola kule academy amakhono azokwenza ukuthi bakwazi ukuthi nabo bayiphilise kanye nemindeni yabo. Sifisa nje sengazi ukuthi nje sidlulise namazwi enduduzo ukuthi idudukini abangane ababesebenza naye njalo njalo sethembe nje ukuthi-ke nokubekwa kwakhe namhlanje konke kuzohamba kahle kukhanye. Sibonga kakhulu-ke Mhlongo ngesikhathi sakho. Sibonge kakhulu nethuba sithi konke akuhambe kahle. Yebo. Lewo-ke mbukeli bekuyinkakha yemidlalo yeshashalazi u-Edmund Mhlongo ebesixoxa naye-ke ngokwedlula emhlabeni kwenye inkakha ingqalabutho umbongeni Ngema uMadlokovu. Njengamanje-ke mbukeli sesingena ehoreni lethu lokugcina ngqi.